Manje. Yebo. Awuyibona ifoni yami lapho? Cha. Yeah. Awuyibona vele? Angayiboni total. Ayisho ifoni yami yokugcina mosle. Hey, ifoni yami yamalasi yasemhlabeni. Ngibole ifoni yakho la manje. Angeke ngikwazi lapho. Ngiyacela ngizophi 5 rand. Ngiyacela. Dakiwe. Hey, bazongibulala endlini. Ngabe ifoni kaMntanami seyami. Mara bangamupha le bhola leli ngibuzongixolela. Hey. Wathi ngihambe ngiyomupha ngibuzongixolela kodwa naye yafundisa shini. Amara ngizomtshela le bhola leli bendlala ngoMaradona inkadi zakhe. UMessi naye uphuma kulo le bhola. Ngizomtshela kanjalo manje. Phela le bhola leli sela noma ubani. Yebo. Kunjani Maki? Awuyahlupha ufunani manje moya? Mina nje bengizokubona nje. Hayi angangihluphanga nje mazi. Hayi sharp ke. Wow, ngazusharp la. Ozala Maki. Sondela. Hayi sharp moya. Hayi manje sondela mani Maki, khonto ukhuluma nawo mani fast man. Yini inkinga manje? Hayi khona iproblem. Yani problem bangitshele ke ngilungisele yona. Anyayazi impama yakho. Angeke shange impama ama serious man noze. Anyayazi yakho hey. Okay, nginebanana. Likuphi? Ilikhona yake. Hayi sharp. Oza Maki please. Sokhuluma kusasa moya. Ungazi manje? Eshibangibiza ngale endlini ngiyeza moya. Ngiyeza. Angasaphinduze la. Ngacela ushukela ngaphinde futhi nerice. Sharp man hayi. Nina manje nemali na nikhola ama grant sile. Nali ibhola. Hayi. Alifuni. Hayi baba nuhlula ukusupport ngisupport ngento encane hayi njalo. Nali. Wangisupport ngento ecacile KFC. Sasa. Nali. These are dark days. Nali. Let's. Pause there. Khona hizi. Baba pause. Yeah. Hey. Saza ama customer kana. Ehlupha nje. Hayi. Dakhila. Yebo. Hayi Dakhila ngizange toilet yini inkinga yakho manje? Hayi Maki, ukuphi usisi wakho? Awusisaba usemsebenzini plus udinga ukuthi wena umkhaphe. Hayi umkhaphe mola athenga ibraai pack ngimthumile phela. Makabuya la emsebenzini uzomkhapha ngithi. No, hayi phela ungazohleba la. Ungazongihlebela uzokushaya lightning mina manje. No, yamazi dumsaneke lo. Hayi. Ngishiyana kanti. Oh. Okay. Yeah, my toilet manje. Mama. How baby? Ngiyabonga for ukuletha umntwana Friday ne.
Okay. Hayi manje-ke ngizokufakela imali egrosa phela ngoba umlethile. Yebo ke. Hayi phela lokhu ngikufonela. Sifikele umngani lo oyisicelo. Hayi wena hayi moya. Sengisikhathi manje. Hey. Unkonti imali yami wena. Friday ngiholile. Ukoleta Where's my 500? Ukoleta mina. Uzoyibhatala manje. Today manje. Ukoleta mina 1000.1. 1.1 no. Ukoleta mina. Nomana. Wena nje uzokuhlaba impaba. Uhlaba impaba manje. Cimule ifoni ngizela amajini. Uyazi. Hayi Dumzane man. Dumzane usuzile futhi. Hayi man Dumzane man, hayi man. Ukhuzile ngokusuza, ukhuzile. Chitha lapha mama. Sesibari. Bam. Yabuya. Sale kuZulu. Uzungujwala. Wena masiphova. Wangumyeka mna nompela. Yini inkinga yakho manje? Soyaphapha. Ungatshela umuntu lapha etoilet lami ukuthi angangeni. Ungene kanjani uDumsane? Hayi mina ngisukela. Mina ngihlelele kwami ngine ke indaba zami. Uyawazi amaqeqe kaDumsane, uyawazi umsuzo wakhe. Unjani? Hayi. Kushaya wena. Ngikushaya. Bona ngenza ngikhomba. Kwangathi nje ukhuluma nebonda. Yini? Abona wena. Hayi, ngiyangidelela wena. Yini usubuyela into ke benzini? Umtshele lapho uDumsane ukuthi ngiyolanda umeso wami lapha ya. Ngitshela ukuthi ya. Hey, lalela. Angizela amapentshisi lapho ngithengela amapentshisi nayi imali thatha. Faka ke ebantwini man. Hey. Thatha. Yeah, hamba ke. Hamba thenga. Go man. Kanti ngane yini le? Hey. Wezungu. Ubani? Ubona kanjani ngibona uvula umnyango mara ngibona ukuthi ubani. Ubani? Ubona ungiphathisa icramp. Ufunani? La. Yo. Ufune ukuthi ngota malini? 1 rand. Bakuphela iValentine. Umarch manje. So uMarch. I need my money. Valentine kaphelazi. Abona so manje nguMarch man. Mina ngisabhizi ngisibuyelana nomuntu wamanje. Zungu. Imali yami ngitshela umuntu mina ngena lo muntu akho bese. Lona ngabela shotayo. Ubani manje lokhalayo? Wena. Hayi. Hey. Awuqoshe lo muntu lona moya. Moya qosha lo muntu. Ngiyarasa man. uDumsane ungene lapha etoilet lami. Wenzeni toilet lakho? Enzeni? Ubhoshile ayanuka amagagana. Ngitshela ukuthi yaplaza uhola imali egrant. Ngitshela ukuthi aqhaye imali yakhe. Lo 500 anayo. Hey, ngabheki man. Ngibhekani? Hayi wena man. Ngibhekani? Uzongena. Ngikhila ngeke ungene. You rubbish. Awazungu. Hayi, ubani wena ngakwazi? Uzungomazi lo. Lokho toilet awusamazi manje lokho bocela toilet lapha last time. Nxa kanti lo nobhizi usishatshana namani grind kungena etoilet. Awutshele Emini manje. Amanikhuluma man yabona uzoshaya uzophela iswini. utshele Hey. Box man. moya ngithi cela utshele Ufuna ukubheka. Hey ndaba ezithi. Man. Moya mana uqoshe lo muntu man. Moya. Thula man. Ula. Yangizobuya isimo sakho hamba. Hayi uyatshontsha and uyazi ukuthi la umuntu oshintsha. moya Leave. ngizokhuluma. So manje imali yami uzoletha nini? Wena ufuna nilethe nini? Today manje. After 2 days. Yo, yabona wena. Sefune wena. Today uzobona. 2 days. Uyashona namhlanje. After 2 days. Ngithi uyashona wena today. Sengishonile. Ngihamba nomshanelo wakho. Hey. Uyabiza. Uyenzani moya? Awutholi. Nxa uzayithola imali yakho. Akhuleka. Hey man upon. You rubbish. Ana wena man.
Where's the telephone? And I say, I'm a boy. The telephone is catching. Why do I see? One. Jackie, at the toilet, you know. When's that? I'm going to I mean, I'm getting it out. who's really my own to the I mean, just also come on now. I mean, yes. I was born. Aku sikuthola nefoni yakho. UDumsane bebabamba inkunzi. Mina ngamlwela uDumsane. Umlelo uDumsane. Hawu. Umlwelile ngicabanga. Angisamboleki. Ozala. Konke kukhona. Lento yakho le. Yogada amathoyilethi ayifanele. Ngiphela ngizuyivela usizwana lapha agwala phela thuthi. Ngimsusa. Baba. Mina manje anyathi lo sisi la. Usungumsusa nuka namakhopha wakhe. Ikade ugada uthoyilethi. Ufuna umsebenzi. Dakhila ufuna umsebenzi. Igama elinjani lethi dakhila umuntu ogada amathoyilethi? Ukhila amathoyilethi yini wena? Azweni, athi dakhila. Why? Ngibakhila mina. Dakhila hamba. Wena wahlala igwala njalo. Ya, abantu bazozenzela amathanda kuwena. Wonke umuntu uzozenzela la kuwe. Iqanele mfana. Ubaba wakho wangitshela ukuthi wena unikiwe wena. Ngenzeni? Hey, angeke uzohlala ushaya umoya njalo. Izamele ule nomoya. Ngeke hlala ubhilisha umoya noThabo. Ngani umhlenya balanda. Balanda bafaselela khona la. Anke ngasho umoya umngani wami. Ayisebenzi abangani. Uqala ngoThabo uqala. Ya, bazoThabo uyikho vele nje mshanje endaweni lezi ezimbili ezithathu. Hayi, uyile. Ya. Lalela ke mfana mina angisunguSpoki igama lami uJosepha. Ubani? uJosepha. Josepha. Yey. Mina mawufuna ukukhuluma nami if ama feelings wakho awekho right uzohlala la. If unenkinga uzohlala la mina sokuxawuselela inkinga zakho. Okay Joseph. Hamba ke. Hey, fetho kahle. Hamba ke. Ngimlande lo namhlanje. Uzaba nomoya. Ya, ngiyazivula emsawo futhi. Uchabo kodwa. Uthabo. Yamkhabazela indoda enuka amakhopha ebusekuseni. Teka nje kunjani? Ushwabene. Uyengidlela nje wena nje ayithule wena manje umunye umuntu onguma le. Kunjani? Umbashile. Ayimashongelela. Ngidelela. Kunjani bheke. Makhala bheke. Ane Angikelela. uzwenzani phela? Yeah. Angikelela. Tete zamo phela manje. Xolisha manje. Xolisa mina kuwe. Sesemanje. Ufuna uxolisa manje. Mina ngiqolise kuwe. Yeah. Wena Ntumsane. Wena winathi impela wena fana ukuthi wena nje winathi. Umhlale kufena. Where's my phone? Ngikwazi ukuthi ngixolisa sesemanje. Ntumsane ngibala kayi 3. 3 seconds.